Sanibona. Yebo. Manje nanto utshwala usubuthatha nengcina ungenamali phela. Ngeke ndigqongo ngaphezulu asikwandaba. Hawu. Ufike ngathola nje sekusele yodwa. Hayi cha usuyinike lapha. Awugo. Sanibona. Hawu njani boy? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Wafika Sawubona lapha, uhamba napha. Umiss. Hayibo usazokufundisela ekhaya yini ma'am? Oh mlandela isituro wekhokho wakho mona. Niyaphila la ekhaya? Siyaphila ntombi singazakwena. Hayibo siyajabula. Hayi ke ngitsheleke. Njoba kumiswa lona abazali go. Abazali go. Uyena mfunda kuhamba phambili lo. Uthola ama total nje, uthola ama total. Ufunze mina phela uboy. Ya. Ngaphela ngangiyiphasela nje. Ngiyakuzwa angizile kwena sisi. Wekhokho wakho Gomora. Aha. uGomora umzela nezinkinga ezinkulu manje. Bengimbona esafeyila futhi kungcono nokufeyila kwakhe. Ngingakubekezelela kona. Yabo lokho angenza kona njengamanje. Hayi ke ntombi angulungiseke. Yabona nje ukukhuluma ngoGomora. Nangokumuntu ofanele uyeke namanje ungabuyeli kena ngesinye isikhathi. Buyela kena njengamanje nangumuntu Ngibuyela kena ngoba kunjani? wena mama wakhe lo. Sengiyabona ukuthi indaba uGomora enje. Usunjani? Ngiyabona ukuthi indaba kunje. Kunjani? Ngobani kunjani? Ngiyabona ukuthi indaba uGomora enje. Unjani Gomora? Angeke uyibone inkinga phela uhlanyela lakho kwazi ukubona. Wekho kwa Gomora. Nawe maka Gomora. Hayibo right nje ngane. Lekhani nethenda yembuzo. Yi. Ebeningasitshela ngayo esikoleni. Oh indaba uzoba nomsebenzi. Cha. Ngibuza ngoba uGomora udayisa iziphandle. Uyakudayisa iphandla wena Gomora? Hayi, ngiyazi leyo. Ukusakaza ngempama wena. Hayibo. Hayibo. Miss. Kuyisakaza ngani phela yasho Awukwazi thayazi. phela ukusakaza ingane phambi kwami ngeke nje kuzokwenzeka lokhu uyayishaya esikoleni ku right. Uzisakaza nala. Kusayo ikhathi isikole namanje ngisakayishaya. Kukhona ntombi. La ekhaya. Khona la ekhaya. Hayi uzame. Awusibone. Ukube bengize ngokumshaya bengizomshaya. Kodwa ke ngizobuza indaba yephandle. Siphandla. Ubuza ukuthi iphandla zenzeni? uGomora udayisa iphandle. Ney'ntambo Akasidayisi nje. weGomora. Ngicela isikhwama Uyazazi wena iphandla? Uyazazi iphandla? Yini lokho? Nama mina ngazi wena Gomora. Ngazi wena. Sinasizwa ngomuntu ola ekhaya ke Sazi wena, singamazi Gomora. sazi. Awusidayisa ngisiphandla. Hayi. ufuna isikhwama sakhe. Khona ngathi uyasidayisa phela ukuthi umuntu phela uzoba businessman masemdala. Adayisela iy'ngane zakweminye imizi iphandle. Hayibo khona utholani. Khona incwadi. Awuzwa ngisho iphunga lembuzi. Hayi lifika nawe iphunga phela. Sizwa wena thina onukayo akunubi lutho la. Bengithi usazochaza ukuthi mhlambe njengoba ufuna imbuzi ufuna ukwenza umsebenzi wokususa iphunga ngoba ngizwile uma ufika uthi cha. Njengoba ufuna iphunga. Shothi behambe icinga vele imbuzi hambe ethinta yabe ethinta emzini abantu asinazo imbuzi. uGomora udayisa iphandla ey'nganeni engaphansi ngisho kwakhe. Uyithatha phela lonto. Ngoba phela mhlambe ukusho nje into ehamba ikhulunywa izingane emoyeni. Wena isikhathi uyafika nengane wena. Yabo le ngane ingane yami. Oh, usithuhluza. Angithi uyayibona kuyimanje Angihlile. angazi nokuthi ngizothini. Aha. Kungcono ngoba idla iphepho kwamanje. Into eyenze ekhaya isisikoleni zonke ingane ziphambene. Yenzani? Iphandla zaGomora. Yenzani ingane manje? Mina ngiyangidida nje yonke lento ingane yenzani? Ngenxa yesipha ukuthini miss? Ingane iphandlane lomqondo ngesiphandla sakwaGumede ingayena yakwaGumede. Oh, Uhlatshwayo noGumede uhlanganaphi? hayi kanti ko miss ke mase ichaze Wena uneshoyo ukuthi engayahlatshwayo. Ngaphi mina kanti? Ase ingane phela yakubaba bayo hambisa ingane kubo ingaki iphanjana ekhaya. uGomora waya kababwakhe. uGomora. Hawu ikuba. Ukube waya kababwakhe ngaba kayenza lento ayenzayo. Ukwazelaphi lo? Awungitshele uthi ingane yenzeni ubona ngathi ingane ikhulu nani ngoba nayo ingane yaphila nje. Endlini ngiphelelwe itafula. Iqedwa Sesikoleni ngiqale kwamele ngiqale ngikhiphe lesiphandle ukuze ngikwazi ukuza nayo la. ulenzele itafula endlini. Ayikho into angayiluma uyagibela ayikho into angayenzi. Uyaliluma itafula Engingamazi. Ngamanje ukusho udla yonke into. Ngcono ngoba inkinga uyayibona. ngenxa yesiphandla. Yebo. Ayikho konke lonto. Njobe edla amatafula nje ufuzile. Ifuzile ingane. Sengiyabona nami ukuthi indaba kunje ingoba kunje. Shuthi draw. Ufuzile vele uthi nina vele niyadla Yebo. niyadla ngoba nawe uwadla wangidla indoda yami. Uthi niyadla nina. Indoda yakho Phela ngisakhumbula ukuthi kwakubani kodwa ukhona owayidla.
eyami ndoda kusho ukuthi nina niyadla Shuthi le ndaba ngihambise kwi-governing board ngoba ingapheyi kwami. Ungayenza lo shuthi sorry ke wena mem. Ngizoyisa kwi-governing board ngicathi iyona izokwazi ukungilamulela njengamanje. Zonke asikwazi ukuthi singathi sabazali noma ngize nabazali bawo bonke le ngane. Ngenxa yesapha abazali. Wona Miss ngokomthetho vele mhlambe ngenze ukuthi bekuyilontunji umsebenzi. Yabo manje usakwazi ngisho ukukhuluma. Imamem besinjani leso siphandla umbala? Besi black and white. Hayi ngeze behlabe bovu imbuzi la ikhathi yina. Nembuzi ezibovu. Asisazi nje si black and white. Gomora. Hayi. Awuyidayisi phandle. Hayi misa. Uzoboshwa uye ejele. Uzozube mdala. Ube ngangami usejele. Awuyidayisi phandle esikoleni. Awazi lutho Gomora ngithi. Hayi. Awuyidayisi. Ingane iqamba mangi yaka Sathane. Akayazi. Kulungile uGomora shuthi uyoze afike esikoleni mhla decide ukukhuluma iqiniso. Kanjani manje angithi uyasho ukuthi Angithi uvumile kumina. Manje meme esakho yina lesikole lesi ungasafuni ngani ukuthi ize esikoleni. Angithi uyena umeshento ephandle. Angithi uyena umeshento ephandle. Njengomeshento akahlaleke. Sikwazi ukufundisa izingane. Azi meme lengane le idla ama plate awu3 iyodwa. Ufuna ihlala esikoleni. Mase ususingayi esikoleni shuthi uzosithela igrosa. Nawo umfundi la ekhaya. Hayi. Ngathi asimfuni vele ilunga lakho ukuthi abese esikoleni. Hayi ukuthi asimfuni uGomora hayibo. Kodwa nje awuyidayisi phandle. Hayi misa. Lutho asizidayisi iphandla. Sizidayisi. Hayi kulungile igoverning board ezolungisa lento ngoba izingane ziyasho ukuthi izithenga kuGomora. Izidla amatafula zonke ingane? Yebo. Meme kodwa silo sathi sorry. Ingane Usho kanjani ukuthi sorry uma ukuthi uGomora akasidayisi isiphandle yini uxoliselayo? Kushuthi sorry ukuthi ingane yakhe idla itafula ingane ifuna amasika kubo kushuthi sorry ke ngalowo ngaphela sinaye ayesazi ukuthi shuthi lindelani ke umhlangano nothisha omkhulu negoverning board iloko engakusho mina kanti kuyaliwa manje athi besikhuluma nje kahle niyaphika nje nini angithi silimi mina asiphiki nithini cha thina besithi nawe wena Miss mawukuthi singaxoxa nje kahle ngoba ikhona imali sesiyitholwe Miss base sikhuluma ungathola nengxenye tshela yabo mawaba nathi kanje imali sikufake niphuza yona imali ephandle njengamanje niphuza imali ephandle nawe phela besingakleplela shuthi sorry yini uGomora ingasifake nelesiphandle indaba mina engamfaka esakithi isiphandle hayi lutho vele maso befaka iphandle imbuzo ofaka isiphandle iyathengwa nakomunye umuzi Miss awuthi ukususa izintulu kancane ukuze ucabange kahle ngoba ngiyacabanga nokoma kunomthelela lento ngisengiphosele kanjani manje ngizothatha ngiyiphosele into yamayiphosele cha kodwa phela manje nami sifanele sixoxe ufuna malini ngoba kahle oqala okokuqala ngicane ngibuyisele imali yomntanami imali iphi manje Thuma manje amatafula uthenga isiphandle wathenga nentamba sesinqeni ungazi uGomora umthandazi wapi ukufundele ukuthandaza njengoba uhlulwa isikole nje Ncabo phela ngithi manje lo mali wena Miss kufana nokuthi ufike uthenga into esitolo bese ungasayithandi ebese uthi ufuna ukuyibuyisela kusuke kunemithetho yakho nje ubuyisisa iningi nezinye ingane lapha kumhlangano ukuthi owethu umthetho kuleli business uthi into make yaphuma esitolo awusakwazi ukuyibuyisa so ngesisakwazi anginankinga ukuthi ngisibuyise isiphandle nizoyibuyisa imali yengane nawo wonke umuntu emhlanganweni sisho lokho ukuthi imali ayisibuyele emuva ngaphela sesiphumile esitolo ngizotshela isikole lokho ngithi sikhuluma nawe shuthi mem ngoba wena ufuke la thina sikhuluma nawe nasuzotshela isikole ukuthi balindele imali yabo lento sikutshele yona uzotshela isikole noma yini esikutshele yona ufike isikole akunankinga shuthi sohlangana emhlanganweni ngiyabona sikozi uzobuka umhlangano mem uzobusa esikoleni oh hayi ke ngizame nokufunela uGomora esinye isikole angifundi vele mina angibeke ngiyalo esikoleni ngiyabona ukuthi awufundi ngoba angifundi vele mina bengithi enaso lontunje sokhuluma mina nawe kodwa sixoxe ngemali ngoba ngiyabazi othisha abanezikweletu uyabona hayi masina anginazi na bengithi mina umema akahambe ngoba ingane ngenze ngamanje ukuthi isilambile ifuna itafula njengamanje umema ahamba ekhaya hayi khule njengoba ngisakhipha isiphandla ngisadambile awusifune esakhe isiphandla khona ngizokwazi ukuthi ngilume into ngazala ekhaya ncabo nifuna ungenza umkhova la ekhaya yabo nje ngeke ngawubiza umhlangano wani kahle futhi umhlangano ngempela ngikubizelana ungawuyeke ngempela ulambile nani ufuna itafula awuthi ukhehla kancane hayibo babuka mina lapha mathulambile no umphako namuntu shona uyaphi mina shona ke hayibo ngifuna yabo lento engiyizwayo nizwe uzonzani ngifuna nizwe
Ufuna ugogo? Cha. Hayibo. Hayibo. Khona baba. Ngizomthola nje. Siyabonga kulaba abasubscribe-ile, kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani Hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.